Okay, bafethu sengibuyile no part 2. Into engiyenzile ke la ngihlukanisile le mali ngiyamfonela manje umkhulu. Ngifake ngapha nangapha. Bahambe phela. Hello? Mkhulu, khehla lami. Yebo. Mkhulu la into eyenzekile ke ngoba bengino 350 Nedbank. Kwase kuthi Capitec kube kuno 300 manje ngivele ngenza cash send ababili. Owase Nedbank nowase Capitec. Ngicela ungithathele into yokubhala ke ngikubizele inamba uzobhala ukuthi ngizokutshela ukuthi ngizoqala ngwase Capitec ubhale lapho ke nawo. Ngicela uthathe ipeni ke ngikubizele mkhulu. Ngizolinda nje. Yes, second. Sele khona ngizoqala ngikubizele wase Nedbank ke. Nedbank, okay. Uthi 44 ungilalela ngithi 372 9547 9547 3 ekugcineni 3 yeah iphini ithi 61 ithi 6210 6210 okay, right. Owase Nedbank lo ke sengizokubizela owase Capitec manje. Okay. Yeah, wase Capitec angithi ziqala ngosive lo yazi. Yeah. Zithi 00 00 610 610 60 60 802 802. Capitec lo iphini ithi 1986 1986 yeah 1986 okay, right. Manje angithi kuzodingeka lapho ukuthi uthumele i-account number kwenzeka umuso uhambile wayikhipha ngithenga lezi zinto singenze same time ngoba uthathe isikhathi vele. Hamba ke kuyokhipha ke sengozwa ngawe ke mkhulu. Ngizwa? Sengozwa ngawe ke khehla lami. Okay, right. Mhlawumbe uthatha isikhathi esingana. 45 minutes kuphela. That's why ngidinga ukuthi uthumele i-account number noma uzoyibhala ngazi. Hayi ngizoyibhala kwaThapha ukhululeka. Okay, right. Okay, ngiyabonga ke khehla. Ngiyabonga. Uyisisukile. Ufike ebhampe niyalazi udaba. Angidlali. Njengoba lishisa kanjena nje. Bhampa. Ufike uthi ngqu ungaphumi. Ngiyabuya ke no part 3 bafowethu. Cela nje niqhubeke ningifollowe, nishare ama-video ami, sixwayisa abantu. Yeah, ngadlali amaqola lawo. Ngiyabuya no part 3. Ngiyabonga. Ngobuye seyibhomu la.